Namhlanje ke bekuwusuku lwakho. Yo, ngaze ngakhumbula. Ngikhumbule ngempela wena uyazi. Awuthi-ke ngikulandise. Ngithe uma ngivuka nje ngazizwa nginomuzwa wokuzithokozisa ngalolu hlobo lomculo wakho. Unganginameli-ke, ngiyazi ngake ngathi angikuthandisisi kahle, kanti angifuni-ke nongasho ukuthi ngithokozelile lona impela. Ngithe uma ngisuka lapho ngahalela ukudla isidlo sakho sasekuseni, ngasijuba ngempela ngayogoqoza amabhodo ngenza umfudumezo ngawehlisa ngombhubhudlo obandayo. Angisuthanga kanje. Ngibe sengiqala-ke usuku lwami ngenkulu intshisekelo yokuthi ngenzeka ngizithele kuwe. Imlwaya ngiyaziphaqulula, ngiyazibuka, ngiyazeluka. Kwasibuko kaStelanga nayimi ngilokhu ngiphenduphenduka. Ngixuba lonke uhlobo lweziqholo ezikhona ngizinuka. Ngase ngisiqhakazisa ngombala ophuzi, umbala wokuzethemba, kusho wena masufuna ngiqoke le ngubo engayikhethelwa nguwe. Ngibe sengiphuma, ngihamba ngitshala kumamatheka okunentokozo emangalisayo kwabaningi. Kwathi angikuthumelela isithombe ngikugabisele ngenkazimulo engiyiyo namuhla. Kwazise phela ukunconya nguwe akufani neze nonconya yizwe. Ubusa enhlizweni yami nsuku zonke kepha namuhla bekwedlulele hawu kaze ngakukhumbula. Ngikhumbule ngampela wena uyazi. Ngikhumbule ngisho ngazi kahle ngingakubona noma yinini. Uma ngimuhle kakhulu engathi ungenza isiqiniseko sokuthi uyangibona ngoba ngempela phela mina ngizocasuka. Ungaphuthelwa kanjani ukuba ufakazi wobuhle omngaka ube ungithanda nakangaka uze ungisize. Ungalenzi iphutha lokufika emva kwesikhathi lapha engojeni yethu emphelandaba. Uhambisane nelanga mntakwethu ufike nokukhanya. Uphuthume ngampela sithandwa sami bawuze bangitshontshe ngamehlo. Kunini ngibuka indlela yonke le? Hawu, ngaze ngakhumbula. Ngikhumbule ngampela wena uyazi.